Lekhetha kumkhethela inkosi enkulu Bombe Stima Samabhondo baba mkhulu phakade. Amen. uShembe wayeyithengile phela indawo yokungcwaba wona amaNazaretha, lena eqanjwe lona igama ukuthi iwabheka bezayo. Kodwa izitha zakhe ezazihlale zinemibuzo ngaso sonke isikhathi zazithi, kungani uShembe kuthiwa uphilisa abantu kodwa futhi ephinde ethenge indawo yokungcwaba abantu? Kungani labo bantu engabaphilisi esikhundleni sokuba befe? Yebo, baningi abantu abanye ababegula kakhulu, njengayo intombi yakamthimkhulu eyayisigule kakhulu, kodwa ekufikeni kwakhe uShembe kuyo le ntombi yakamthimkhulu ayikaze isile. Kodwa uShembe wayethembisa ukuthi uzoyilungisela indlela yayo eya ezulwini. Kodwa leyo ntombi ingakafi nokufa yatshela abantu ukuthi seyikhululekile manje ngoba isiyibonile indlela yayo eya ezulwini iyakhanya, futhi ibone naye uShembe lo khona ezulwini, uyena ophethe izikhiye zezulu. Yajabula kakhulu leyo ntombazana eyayalela umndeni wayo ukuthi awuhlale nayo uthandaze ngoba izohamba ngezintathakusa ngo-4 ekuseni. Nangempela kwenzeka ngokusho kwayo le ntombi yakamthimkhulu. Kodwa le ndawo eyayithengwe kuye uShembe yawabheka bezayo, wayeke esho naye ukuthi ukuba kuba ngaye ngabe bonke abantu bangcwatshwa lapha, nalaba sebangcwatshwa ngabe bayambiwa bebuye bezongcwatshwa lapha kwabheka bezayo. Yena uShembe wayeke bale kona ukuthi abantu abangcwatshwe kwabheka bezayo kuningi okuhle abakutholayo. Wayesho nokusha ukuthi banenhlanhla abantu abalele lapha kwabheka bezayo, bayajabula ngoba bathola umthandazo, naso isidlo esingcwele. Bathola konke okwenziwa khona laphaya ekuphakameni, babusisiwe kakhulu. Kodwa ngiyabadabukela labo abafihle kwezinye izindawo abangatholi zonke izinto ezitholwa yilaba abalele kulamathuna akwabheka bezayo. Ukube angisabi uhulumeni, ngabe ngiyahamba lonke izwe ngivule amathuna, ngimbe amathambo abo, ngiwageze, ngiwalethe kule ndawo ukuze nabo bezothola konke okuhle okutholwa abalele kule ndawo, ukuze nabo sibakhumbule. Abantu abalele lapha bayovuka ngesikhathi esizayo. Ngalamazwi uShembe wayesho kona phela lokhu ayesekwenzele lona ikhehla lakwamjadu, inkonzo yakhona emathuneni yokuhlambulula umuntu oseshonile ukuze indlela yakhe eya ezulwini ivuleke. Ngoba phela abantu abaningi njengoba baseboniwe yizo izimishini babengcwatshwa nje, kungasalandelwa lonke usiko lokungcwaba umuntu, kwakusuke sekufihla nje umzimba kuphela. Kushiwe kanjalo, emva kwalokho asale amadimoni notoloshe nabathakathi bazenzele konke abakuthandayo ngalesi sikhathi umphefumulo usalindile phezu kwethuna. Leso sikhathi sisetshenziswa kakhulu yibo phela abathakathi abathatha leyo mphefumulo yabantu beyoyisebenzisa, beyithumela ukuba iyokwenza imisebenzi yabo eyokungcola. Nazo izinyanga abathakathi zisebenzisa yona le mphefumulo yabantu ukuba iyolanda izinto ezisuke zilahlekelwe amakhasimende azo izinyanga, bese siphuthuma lesi sipoki esesishintshe sabhilwa saba yinkinga esiwumkhulu wakho, siyolanda imoto ethathwe yisigebengu. Kuze kushiwo ukuthi iyasebenza le nyanga, isebenza ngezipoki. Eminye yemphefumulo yalaba bantu iyathathwa kuyogadwa ngayo imizi yabantu lapho inyanga isuke khona izobethela umuzi wakho.
kanti izofaka lezi zibhoki zabantu ehamba izicosha lapha emathuneni abantu abangalandeli usiko lokungcwaba ababephiwe nguNkulunkulu ngokuhlanjululwa komuntu ngenxa yokuthi basebenzisa igama elithi basindisiwe, kanti abazi ukuthi ekufeni kwabo baye kophendula izimilamongo zabo abathakathi nezinyanga ukuze beyogada imizi yamadoda abanye balusa zona izinkomo. Lapho kuze kubatshazwe khona kuthiwa izinkomo zasemzini othile ziningi kodwa akubonakali ukuthi ziluswa ubani, ziyazibuyela ekhaya, kanti ziluswa yilo leli kholo elalithi emhlabeni lisindisiwe. Lathi uma lifayo balithukujela ebhokisini balingcwaba ethuneni balikhonka nethuna base bethi mbe i-tombstone ngaphezulu. Lapho imvelo kaNkulunkulu ithi izama ukwenza ekufanele ikwenze kuvaliwe ngosimende nangebhokisi. Enjalo nje futhi lo muntu akahlanjululiwe, akahlatshelanga nayo imbuzi yokumcelela intethelelo kuNkulunkulu ngenxa yokuthi ukuhamba kwakhe emhlabeni kukhona lapho aba namaphutha khona. Kodwa konke lokho kwakuwumsebenzi wabo abamhlophe, benzela khona ukugqilaza umuntu omnyama emhlabeni esaphila, bephinde bemgqilaze noma esefile ngayo inkolo yasezimishini ababethenjiswa izulu elingekho. Namanje basabanjiwe labo abagcinelwe ubumnyama. Nawo amaNazaretha akhe uShembe ayengena kuyo le nkinga ngenxa yawo ukulandela izifundiso zazesimishini zokuthi uphile isinoma ikanjani njengalo ikhehla lakamjadu, ebese liphila isinoma ikanjani lilobolisa ngemali aqede liyothenga igrosa lihle. Naleyo mali eyilobolo eqhamuka kuso isigebengu sizolobola intombi yekhono. Njengoba uShembe wayesahleli khona emzini waseNelisiwe khona endaweni yasePortlandfort, lapho uShembe enza khona inkonzo wabonakala esethule egqolozele endaweni eyodwa isikhathi eside. Wathi mayiqeda kuphaphama kwakhe kuloko kugqolozela endaweni eyodwa wakhuluma wathi, "Bantabami, bengihambile ngiyohlela indlela yami engizohamba ngayo uma sengiya ekhaya. Uthe uma sengiqhamukela ngasesigodini sosizi ngathola kugcwele amaNazaretha eboshiwe, abafikanga ekhaya ebebelisebenzela ukuba beyongena kulo eliyizulu. Uma ngiya kubo esigodini sosizi ngiyobabuza ukuthi kwenze njani, babekwa yini lapha, kodwa bavele balwa nami kakhulu. Bathi nguwena lona owaqinisa umthetho yakho, yikho nje singangenanga ezulwini." Leyo ngxenye yamaNazaretha ayengangenanga ezulwini ayehlulwe yiyo phela imithetho, aphinde aphila ngendlela yakhona ezimishini nangayo indlela ababeyibiza ngokuthi indlela yesintu esase saguqulwa yibo abathakathi. Phakathi kwalaba bantu ababesesigodini sosizi kwakukhona ngisho abantu abakhulu, kwakukhona ngisho nabo abafundisi imbala. Ilapho uShembe achaza khona ukuthi wabona omunye umfundisi wakhe ehamba nqunu khona lapha esigodini sosizi. Wabe seyamdabukela wathatha enye ingubo ezingutsheni zakhe wamnika ukuba azembese. uShembe wabe seyichaza leyo ngubo khona enkonzweni ukuthi ingubo enjani ayinikeze lo mfundisi ukuba azembese ngayo. Wase enza ubufakazi ngayo inkosazana eyiphatha impahla zakuthi ayihambe yobheka kulelo potimende elinezimpahla ukuthi leyo ngubo isakhona yini. Lenkosazana yona yayazi kahle izingubo zakhe uShembe.
futhi leli potimende uKhiye wawuhlala kuyo le nkosazana. Yamangala uma ivula ithola ngempela leyo ngubo yakhe ingekho. Waqhubeka uShembe wathi lo mfundisi wathatha itshe wangishaya iso lami laba bovu. Ngifice lesi sixuku salaba bantu sebengibiza ngokuthi ngingubaba mkhulu, ngoba inkosi yethu isifuna isikhundla sayo. Angempela bathi uma uShembe bembheka iso lakhe lalibovu ngempela livuvukele. Eshawe umuntu owayesesigodini sosizi owayewumfundisi. Waqhubeka uShembe washo nokusho ukuthi noma sebemjujelile nabo abanye, kodwa amatshe abo awafikanga kuye uShembe. Kwafika itshe likamfundisi okuyilona elabanamandla okumshaya, futhi emveni kwalowo abaze becele nentethelelo, kodwa babelwa naye baze bazwakala sebehlabelela igama elithi, besilizwile we baba mkhulu, sehlulwa ukwenza we baba mkhulu. Thambisa izwi lakho we baba mkhulu, sozama ukulenza izwi lakho. uShembe wabe sesithatha leso sihlabelelo sasihlatshelelwa abantu abasebeshonile bese esigodini sosizi, wasibhala okwaba isihlabelelo sakhe sokugcina. Kodwa okunye okwamangaza kule ndaba wakhomba nomunye umfundisi owayekhona ephila emhlabeni ukuthi naye umbonile ngale esigodini sosizi. Kuye lo omjujele ngaleli tshe ukhona uhlezi khona lapha futhi akazisoli. Waqhubeka uShembe washo nokusho ukuthi angikwazi ukuthi ngithambise lo mthetho kaNkulunkulu esinginikeze wona amaNazaretha, kodwa futhi lo mthetho kaNkulunkulu awuncengi uma ungawenzi. Uyakhona esigodini sosizi, uthanda noma ungathandi. Yebo, yona imithetho yakhe uShembe ayinikeza amaNazaretha kwabonakala inzima, njengoba phela base bajwayela impilo yokuphila isinoma ikanjani. Njengoba nabo abantwana bakwa-Israyeli babehlala ngokukhala kuye uMose kuyo imithetho ababeyinikezwe uNkulunkulu. Leyo mthetho usayiyo imithetho yamaNazaretha, imithetho kaMose. Ingakho bona abantwana bakwa-Israyeli babehlala ngako ukuhlubuka ngaso sonke isikhathi. Naye uShembe akazange ayishintshe imithetho ayinikezwe nguJehova. Ingakho abanye babethi kwesinye isikhathi uShembe wayebamuhle ebemnandi kuwo wonke umuntu, kodwa kwesinye isikhathi wayebaba njengayo inhlaba. Njengoba wayeqambe naso isihlabelelo esithi inhlaba umuthi wasendle, kodwa awudluli lutho ngokubaba kunezwi likaNkulunkulu. Naso esinye isihlabelelo sakhe esasithi indlela eya ekhaya idlula engozini. Naso esinye esithi ukukholwa kwethu kulobu buNazaretha kuyidwala elibushelelezi lehlula abaningi. Esinye sasithi umthwalo onzima wekuphakama wavule amasango. Ehluleka kanjalo amaNazaretha ayesefundisiwe ngemithetho yasekuphakameni, kodwa aphelela esigodini sosizi leguqa lapho igugelela. Zula Mfuthu Mkhovu 20 Mneswaphathe. Amen.